angithi into yethu ibheka umuntu. Yeah. Imibheka umuntu like umzimba. Umuntu asiqale ngomuntu, umuntu mbili yedwa. Yeah. There is a being which is a spiritual being. Yeah. Mase bakhona a human being which is a physical appearance. Umzimba womuntu. Yeah. Right? So uNkulunkulu medala umuntu uqale nge-spirit being, because a spirit being is a container of a destiny of a human being. Ungahlala kakhulu uJoji. So umzimba wenyama is umhlabathi. Awuna destiny, awuyazi imap. Umuntu owazi imap yokuphila komuntu is spiritual being, because udalwe uNkulunkulu, the God of the universe, uNkulunkulu wemvelo yonke. So umuntu utezalwa unikwe idestiny yakhe spiritual. So ingakho kuthiwa ingane ikhulu uzalwa ifumbethe iphethe ikusasa layo. So uma ezala umuntu, uNkulunkulu umuntu umthemba ngombuso wasemhlabeni ukuthi akazobusa emhlabeni umuntu. Right? So akazeke kube khona umbuso ungabi khona umvukela umbuso. So mfundisi simunyo wakhanda yena nina bendlodlelo ophaphela ekhanda kaMenzi ndaba kawulalele lo muntu omemezayo omemeze ngathi yakhalela ukuthi igula lika Jamal lichithekile awunina bendlovena amandla lena bakambudu bomvu njengegazi lona obingelela ngoprofessor ngemwakamkhize ngidaba kaNongoma esigodini sakabheka umthetho ngasohlangothini lakamandlakazi uma ngabe uyaqala ukuba ingxenye yalombukiso yalo le oyethamele yingosi how I ended up in drugs okuwuhlelo olungaphansi kwesitebele iMp TV1 okuwuhlelo lapho khona sisuka silanda abafowethu nodadewethu abavele ngeshiya ezidakamizweni nabahlala emgaqweni, kodwa ngokukhula kohlelo nokuhamba kohlelo nokubheduka kwenkinga sekuze kwahamba la kwafika ekutheni sibize abantu abangongoti ngeke ngawabiza ama psychologist lana afika sitshela okwawo namhlanje nginiphathele umbulufidi iProphet iyona nginilethele yona namhlanje okuyiyona sokukhuluma ngayo ngezinto za spiritual ngoba kuhamba kuvela ukuthi yena most yabantu abasezidakamizweni most yabanye aba spiritually declined khona wezokubeka kanjalo they are spiritually declined. So abantu mabekhuluma bayithinta indaba yespirit mina ke angazi lutho ngeindaba za spiritual. So namhlanje ngithanga nginilethele nansi insizwa eyazi kakhulu ngeindaba zespirit ngomuntu ngokuhlukahlukana kwakho njengoba usuke wezwa nje sithi kancane ukuthi qaphu sikhuluma nje esihlukanisela ukuthi kukhona umuntu kukhona umoya okumuntu izinto ezimbili lezo ezahlukene. So thina abantu inature yethu izinto zethu ziphelele intweni esiyibona ngamehlo asingale komuntu ngempela ukuthi ngale komuntu kunezinto ezinkulu njengalezi. So sizocela ubaba azazise okay umuntu sicela abantu be-subscribe ucindezele ibheli ukuze makhona iqephu esiyiphosayo uzokwazi ukuthi ube ingxenye yazo. Abantu ke banenkinga yemfundisa khona ngeke ngalethe psychologist la ama numbers ama psychologist aphansi abantu abababuki abantu okuyibona abafika bezosihlomisa ngolwazi olungakwazi ukusiza ukuze sikhulise izingane ngendlela eright. Yayizwa lento le okudala ukuthi namhlanje today kade ngikhuluma nomunye omama ongifonela ukuthi ukhona kwiMP TV1 kodwa ukhuluma into eyakhulunywa yi-psychologist ngambuza ukuthi weke wambuka usiso so wathi angaze ngize ngimbuke nginokubuka laba abangamaphara, which is very wrong ngoba manje mangiletha umuntu kanje mina i-productive lento engisuke ngizoyenza into le ezokwazi ukuthi sihlomise njengabazali ihlomise nabanye ukuze sizazi izinto kumele siyigade ukuze ingane singagcine sesihuba isilephara. Siyacela ubingelele nje uyichaze ukuthi uvela ngaphansi kwaliphi ibandla umfokabani sesingaqala ke asibingelele professor, sibingelele abalandeli, sibingelele bonke at large. Siyabonga kakhulu, asibonge umsebenzi owenzayo awumncane umsebenzi omkhulu and ubiza ukuthi ube nepassion, ubiza ukuthi njengoba uwenza is not you, there's spirit inside you that drive you ukuthi wenza lento yenzayo. Ngeke uyenze ngenyama ngoba enyameni uzoba nama disappointment, enyameni kuzoba azoba ngabe khona ama 10 over walindele. Some people bazogqeka, some people bangahambi la, but the spirit in you keep pushing you. That is not you, it's God. It's only God okwazi umoya kaNkulunkulu okwazi ukunika umuntu enze okuhle kungekho nkokhelo. Yes,
Yeah. So lokho kwenza kuhle akuwena, is God in you, right? Yeah. uNkulunkulu okuwe owakunika idestiny yakho, this is your destiny. Yabo sithe mesikhuluma nawe ngakutshela ukuthi idestiny yomuntu ifakwa kuye ngaphakathi, iyazi manifestela kuye. Ingakho kune call, this is your calling. Yeah. So igama nguNqobile Arthur Gumede, ubaba Gumede. Yeah. The founder of the church called In His Presence Global Church. Yeah. Elikhona la eThekwini eSangro House. Yeah. Room 605. Every Sunday sikhona siyakhonzela khona. Singena ngo10. Yeah. Ngokudabuka nginsizwa yale ePortshepstone emthwalo makaqoloqolo ngaphansi kwenkosi uNzama. La ngisuka khona mfethu ukufunda ngifunde emthwalo mehigh. Ngaqeda ngazofunda la eThekwini ke ngifundele zomsebenzi, so nangu uNkulunkulu ke ngikhipha ke for a calling for 2012 until today. I've been in the ministry mfethu for 15 years. Yeah. Into engithanda ngawe mfundisi kulento owangitshela ukuthi na ayikho into umuntu angakutshela ngayo ngotshwala ukugroova ngoba you've been there and uNkulunkulu wakhipha khona. In fact I've been there. Ngibhemile insangu, ngayibhema cocaine, ngayibhema imenrex, ngobuhamba lamajita ngaphuza utshwala ngaqonywa. But mfethu konke akungisizanga. Yabona? I remember there were time where my father said, my late father and my uma ethi baba sengifisa ngothufe futhi ngeke ngingcwabe ngiyokuthatha ngokulahlela impompo nomudli wezinyo because angizalanga ingane nje. Uma wathi angizalanga ngabo lamathumbu, you know ukuthi uma because he knew kunolo muntu olalela but umsuppressayo, the spirit being lo umsuppressayo okuzwayo umuthethiswa kodwa mase ukuthi ngoba upossessed kunalo moya okuhungayo ozibona ukuthi right ungafuni ukutshela. So ngale ngihamba, but there were time empilweni yami ngilele ngangenze first year. I see amaphepha lamaphepha amarem amakhulu amade emetafuleni akabhalwe lutho. Asuka phephuka, uma phephuka kuyanetha eminyango agcwala udaka abantu bakwanyathela. They come a voice to me yathi, you want to end your life like this. Ngathi mina kanjani? Wathi plaki sokhulu udume kodwa there is no legacy. Akubhalwe lutho zobana ngamaphepha empty. Start now to write something in your life. But we have a choice now. I wake up that time, I cry. Uma ngikhala kwabuya amazwi uma ngikhumbula umkhulu engixoxe ngazalwa kanjani ekhaya. Uma ngizalwa ekhaya I was asthma possessed. Uma wangibeletha ngahlala another year esibhedlela ngidla ngamapipe. There will come a point where they said, oh nurse awucishe umshini lo muntu akasa ngiphila nge-life support. And then umkhulu wami because wayengifundisa ekhaya wathi before niwukhipha umshini ngiyamqamba unqobile lo. Hey, kanti ligama linomlando. Yes, wathi unqobile lo uzonqoba ucisheni. Wacisha umshini ngaphila. For exaleni kwami uma mina mfethu uNkulunkulu ngimbonile sengihlehla ngirealize this is God. I-asthma mina bengihlupha ine such a point ukuthi sometimes ngangitholwa ngiwile emgaqweni ngimisolo kuma umuntu we-truck ngasekhaya kunomoya kumuntu wa home angilayisha abuza abantu ukuthi uhlalaphi lo muntu semthole egingekile because avele ngicollapse. You know why? Uma sengenza study se spiritual warfare or demonic issues ngathola ukuthi no, it was an attack ukuthi ngife ngimincane ukuze ngingafikela ngikhona namhlanje i-calling yami pastoring ingakwazi ukubonakala. Futhi uSathane iqiniso ukuthi njengoNkulunkulu uyalazi ithatha lo muntu. Remember phela ukuthi uSathane before agxoshwa it was a Lucifer, the angel of worship. Before it became Satan, it was the angel of worship. Kuye i-right hand man kaNkulunkulu eseduze ecompose amaculo ephethe ichoir sezulwini. So wazi yonke into uNkulunkulu edala umuntu ehlala phansi kule cabinet, he knows about ukudala komuntu. Ayikho into ingakho ngisho iculture ayikwazi ukudila noSathane. But wenzani ngeculture udiverta kwiculture ngene ngosiko bese uhambe wothwasa. Kanti uyena ufuna ukulimaza i-calling yakho. Baningi abantu abangele emngomeni bengazona izangoma kodwa bebizelwe ukuba spiritual prophet or pastors ngenxa ukuthi abazi badiverta bajikiswa ngalo. Njengamanje sine crisis njengamanje South Africa
sibona the rate of izangoma sikhula azilapha umuntu asisiza umuntu zidaka utshwala ziyakhruve ziqola abantu scam. So the question is still is culture or seku scam, which means there is someone who driving them kodwa ucasha kwi culture. I culture nomfundisi ikhona. One uma singakhuluma nge-culture, what is culture? I-culture ungithinte eqolo ke mawungibuza. Usiko usiko lwesizwe thizeni noma usiko nokuba nasekhaya uyaba khona kuthiwa usiko la ekhaya lo. Yes. Ngiyakuzwa professor. Yeah. Ngicela sicacise. One mesikhuluma ngosiko impilo. Sikhuluma ngento engenasigceme noma engena mngcele ecover sonke isizwe. Bese kwakhona isiko omkhuba. Lemizi ngemizi umkhuba wala ekhaya akungena kuloya guqa ungena ubaba wala ekhaya ongasayi ngisho elawini. Ake sibuye la sibuke uma sikhuluma ngomkhizo la eThekwini siye kumkhize osenkandla akabiza amakhehla afanayo nomkhizo la eThekwini, which means akulona usiko impilo umkhuba wakamkhize oseThekwini uGumedo seShepstone. Yingakho ke angithi mina ngikhulele kwaMayisa oMayisa abawu3 kunoMayisa kwaNgqwele eDlubhedu kunoMayisa ekuphumuleni yayizwa lento leyo kunoMayisa ekhaya elikhulu kwaNkabindi yayizwa lento leyo. Labo Mayisa bobathathu kuyimizi igxobo einamagama khona. Ngicabanga kusuka lapho ukuthi bese kuba nomkhuba wakaNgqwele eDlubhedu. Yebo, angijabona ke. Yabo. Kodwa kunento ecommon ozoyifica ezibongweni njengongubani. Ungubani oseShepstone umfike enqumumeni, ungubani okube umfike enqumumeni, kodwa mase beya lapha eMsamo babiza babiza. So usiko impilo yinto ethi ngisho eChina ingane impela ukhuluma ithi mama baba. India mama baba. Ngisho kuphi that is isiko impilo eliscover song. Even umlungu knows ukuthi mengene endini isigqoko asigqoko, umXhosa mengene endini isigqoko siyakhunyula, umZulu yinto efanayo uthina sonke. Uma amaZulu amaXhosa amaPedi uma egana umakoti kuyaze fela ashiqule emzini. Isiko impilo eliscover sonke. Yabona lento le. So ngenxa yokuthi abangaphambi kwethu abakhuluma ngeqiniso abasifundisanga, so kuhamba kushayisana abantu bethi isiko nemikhuba. Khona umkhuba nosiko. Khona isiko nomkhuba. Right? Angithi manje uma sikhula thina kaGumedo sizalwa siba u6 kubaba siba u3 abafana 3 amantombazana. So uma sebengasekho abazali kuthiwa khona esiyenzayo fanele kubiza ubhuti omdala angemindlu uma ngifuna ukwenza ethile ubhuti omdala ayokhuluma lapho. Uma sengiphuma indlu yami kuthiwa nama ngakho indlu yami yabantu abadala, so lapho still ngibiza ikhehle elilodwa nezingane zami kuthiwa ziyabiza ziyobiza ikhehle elilodwa. Yabona into le ukuthi sikhuluma umkhuba wodwa kodwa uma yakuGumedo uthi sakhelene uGumedo ongaphesheya ubize elinye ikhehle. Okay, awuthi ngiyibambela mfundisi. Njengamanje nizalwa nibathathu nezinsizwa. Kunomfowenu ozoba nomkhuba wasemzini wakhe. Kube nomfowenu nomkhuba wasemzini wakhe. Yiwe unomkhuba wasemzini wakho wokukholwa uNkulunkulu. Ngabe ikanjalo lento? Okay, angithi njengoba mina ngikholwa. Nemina wesigqobo sami. Mina nendlu yami sinqumile ukuthi kunezinike esizenze. Yes? Ngiqale enye pattern yempilo yami. Angithi right? So enganeni yami angizoyishayela umthetho uma uthanda ukukhula ngake ekhaya izokwenza, kodwa uma uthi mina ngifuna ukubuyela kamkhulu anginqabele ukuthi iyofunda kamkhulu kubabo omkhulu iyokwenza. Right? So now lento le iqala la lento mfethu uma singena ke lento ye spirituality or demonic spirituality iqala la ukuthi abazali ngesikhathi ingane uzama ukuba more aggressive, more protective, iyadloba. Kufana lenkunzi emakhaya ngesikhathi yakhe sibona uyivalela iyasiphula isibaya. Umuntu kuyafuna kumfundi avume ukufunda emaphutheni akhe, ungasabi ukuthi wena la wangena khona hleze ungaphumi. Lento ye-transparency ngabazali iyafuneka ukuthi uhlale phansi uxoxe nengane yakho. Sihlulwa yini izinhlanga abamhlophe bayaxoxa nengane zabo. Yini singakaze sibona abamhlophe belwa nalo dlambedle silwa nalo thina endlini emnyama. Indle emnyama iyashodoza elwazini ngoba kunezinto esingatshenwa zona.
esingakhulunywa kuthini end up mase zingena up lezi ngane ngesikhathi lezi ngane zifika zofunda ecollege zifike zofunda emaThekwini izaqala khona sithola freedom abantu abaningi abangene kuma drugs nempilo errong abaphila kuyo balinyazwa yicycle abantu abayijoyina okay ake ngiyenze kanje ama spirit uma ezokuthagetha noma ezokufuna ukukubamba asebenza in two types asebenza a family or friend society right ekhaya kuba khona umuntu ovukayo aphume eceleni abe nomoya omubi ekhaya uthothi la ekhaya umngoma ungene ngayo aunt noma ubani la ekhaya lo moya uhanga wonke umuntu right uze umuntu ethi ngihlasela umoya mina kade ngubalekela wawufanga ngabe uma wangena uma wayibalekela uhlupha mina manje ngisakwazi ukufunda yangena ngomuntu oyedwa uma ephunyuke lapho afike eThekwini noma afike endaweni ethizeni ezosebenza noma ezofunda athola abangani abazobomongo noma indlela yokungena umoya bonke labantu abaphuzi abadawe idakamizwa lababhemi ungasubabuza ngeke ngobuka amashows akho ukuthi abanye bathi sasinabangani there's a lady ithi sasiba ufortunate hlona amasabangani seza size eThekwini sabangani sazwana until today sabangani ethi wayengabhema usine uqale manje ukubhema you see ukuthi the friendship uma mina nje ngikhuluma njengomfundisi uma singase sikhulume sibuka because this thing is biblical uma sifunda u1 Corinthians chapter 15 verse 33 lithi ukuhlanganyela kwababi konakalisa ukuyiphatha okuhle right izulu bese sithi izihamba nelodwa libolisa amaningi kuvamsile ukuthi abantu laba abane potential emakhaya one njalo umntwana wathi kubo kwekunomntwana omunye ethi kubo kwene tavern ephatha utshwala engaphuzi yena you see ukuthi the spirit use someone on a background right to deceive others bonke abantu abase emakdragsini bafakwa abantu ongathi yalandela babethengelwa abantu omama ba-affordayo lo bhema aka-afford kubo kuyabheda wa introduce umuntu o-affordayo ekhaya uma wakho uthisha ubaba wakho principal lo uma wakho ucleaner ukitchen kodwa ngoba babangani nalo iyodwa bahlanisayo kuvamisele lengane zabantu aba-right zingahlakaniphi esikoleni kuthi lezi ey'dlala ezalwa kanjani hlakaniphi lo ufuna ukufundisa wenze lama homework lo ufuna imali yokukhera kulo so lo uma efika nento ethi asidle la uyadla lo kanti akazi umintroduce entweni wrong so let how the spirit occupied let how the spirit operate okay mfundisi cela usihlukanisele umuntu ispirit awukuhlahla njengoba uhlahlela okay asikuhlahleke mfethu uma sekuGenesis chapter 1 verse 26 lithi iBhayibheli uNkulunkulu wathi masenza abantu ngomfanekiso wethu basifuze basifuze uNkulunkulu ufuna umuntu amufuze wenzani uthi uNkulunkulu babuse yes authority govern ukuthi umuntu sikhuluma ngomuntu okamoya ukuthi akabuse govern number 2 phezulu kwezinhlanzi zolwandle nezinyoni zezulu nezinkomo nomhlaba wonke nezilwanyana zonke ezinwabuzelayo emhlabeni this is the mandate this is what installwa kumuntu ukuthi nayi motive yomuntu nayi into ezodrive umuntu simnika ukuthi akawubusa lento umuntu akawuphatha lezi zinto right okay verse 27 uNkulunkulu wamdala umuntu ngomfanekiso wakhe wamdala ngomfanekiso kaNkulunkulu wabadala owesilisa nowesifazane angithi abantu uNkulunkulu medala umuntu sesiyavela ukuthi asidalwanga isitabane okay should is a spirit enter and then corrupt the seed so kukhuluma ngelanga la kubeli qhamuka ithi ukuthi iqhamuka kanjani lento egayism and lesbian it's spiritual spiritual ispirit esingena kumuntu sishintshe isidi engathandi ukugxila kulezo zinto ngoba ngifaka igender ukutshelwa ngamatshe kodwa iyakutshela ukuthi na ngempela umuntu ohlukekele kabili umzimba umoya so umoya mawudrive yingakho uthatha omunye oyisangoma owesimame kuthiwa noma oyinyama ungena abantu abadala ungena ekhehla uzumone ebhongiswa kwendoda so nalomlisa osengenwe umuntu osifazane uyamshizwa uyamshintsha now asikhumbuze lento abantu ukuthi uma uLucifer enikwa itask kuthiwa akayoqalaza umhlaba ufika emhlabeni ubone ngathi umhlaba umuhle usethi I will ascend I will rule usebuyela uNkulunkulu uyolo uthi ufuna isihlalo sakhe nesafuna ukukhonza uNkulunkulu uNkulunkulu wamlahla emhlabeni wamlahla ne3/3 of the angels those angels become demons
alahlekelwe umzimba but imoya uyaphila. Yiko ke le mimoya ehamba ifuna imizimba ekwazi uku-operate. Yabo. Yeah. Ingelo sezalahle zaphenduka imimoya emibi ayinamzimba ifuna umzimba ezokuoperate ngawo. Lifuna umtshontsha imoto alikwazi kodwa liyongena kumuntu limenza ntshontsha imoto. Yabo. Akekho umuntu wesifazane ophilayo ongasuke aqoma amadoda awu5 hey ephila nje ephila ajabulele nje leyo nto ajabulele lo akekho umuntu ophilayo njengoba behle phansi kwebridge ukuthi ayikho into ekibuye ekhaya ukuthi ekhaya benginekamelo lami. Do you think ukuthi akuenjoy kuyanetha kuyabani? It's because umoya umthomentile, umoya umbambile. Okay, siqhubeke verse 28. uNkulunkulu wababusisa, uNkulunkulu wathi kubo zalelani nande nigcwalise umhlaba niwunqobe. Yes, niwunqobe, authority to overcome. uNkulunkulu ukhuluma nomoya, umuntu kamoya lamdalayo ukuthi umnikele. Okay, usethini unqobe nibuse phezulu kwezinhlanzi zolwandle nezinyoni zezulu nezilwanyana ezinwabuzelayo emhlabeni. So uNkulunkulu ongezekhulumile lokho ukhuluma akakadala umuntu kodwa ukhulunywa. Okay, ukhulunywa kwelika moya. Yeah, ukhulunywa kwelika moya umuntu. All right, asibukeke lento ke siconfirm. Sifunda uGenesis chapter 2 verse 7. Lithi uverse 7 uJehova uNkulunkulu wambumba umuntu. Sekubunjwa human being. Yeah, Wambumba umuntu ngomhlabathi waphefumulela emakhaleni akhe umoya wokuphila kanjalo umuntu waba umphefumulo ophilayo. Yes, yeah. uNkulunkulu sekhipha umuntu okuye lo kade emdala kuGenesis usemphefumulela enhlabathini ayibumbile uNkulunkulu yavuka inhlabathi. Shothi inhlabathi bingeke ivuka kuba lo muntu akamoya kadedelwa ngokela phakathi. So sithi ubani umuntu, the true being is a spirit being. Inhlabathi is the overall to give lo muntu wakamoya a functionality overall ukuthi akwazi ukuhamba emhlabeni, akwazi ukubusa, a dominate. Right, shothi uma kuthunjwe lo wakamoya owenyama uyadwanguza. Ingakho umthole hleli phansi kwebridge ngoba kuthunjwe lo wakamoya. Right, uthunjiwe lo wakamoya ngoba ulahlekelwe i-navigation yakhe ayinikwe uNkulunkulu athi zalenani nande nobuso umhlaba nonqobo. Manje lento ibusa yena manje. Angithi ngesikhathi elahlekelwe imandate yakhe nemission yakhe kukhona ozongena amunike okungasiko mesephila nako. Right? Yeah. So now abantu abaningi balimele. One, baphila under the spirit of divination. Spirit of divination umoya okwenza ukuthanda imali, umoya ongena ngelangekhalt. Abantu abaningi bakhohlwa banikweni sebegijimela imali. Once wathanda imali, wathanda ubuciko, wathanda ukubukwa, be careful, there's a spirit called a divination esikulandelayo esizokwenza ulahle into kaNkulunkulu. Njengoba ethanda imali uzolivumela usisi manje alale nabafuthi bokuhamba, alale abantu, umuntu wesilisa alale abantu eyinqeni ngoba bazomthengela i7, bazomthengela iPhone. You see ukuthi akuseyena ushintshe imandate yakhe ngenxa efuna imali. The divination ufunda ephathekayo. Ubona udade wethu uyoqoma indoda noma ukuthi uyibuka ayibuke ngisho ubeke uze uthi noma kwawena umfowabo ayigezi yanuka ngenxa ukuthi imnike iwave u7 inch or 21 inch imnike i-Apple phone imvulela isalon ahlale nenunku namanyala ngenxa ukuthi ufuna lezi zinto eziphathekayo. I-spirit of divination leso esimbusayo. Lo muntu beke yahamba lo ndoma yafa uye lo uzobona ebuyele emgaqweni ephuza utshwala adayisa umzimba ngoba uzama ukumaintaina that life. You see? Yeah. So lo moya ubuhlungu ngoba awuqali sebadala, uyaqala even ingane zenza grade 7 zenza grade 9 ithanda izinto iqoma abafana abadala ibe no sugar daddy ngoba ifuna umuntu ozokwazi ukuaffordela lezi zinto ezifunayo. Yeah, is a spirit of divination. Mase singena apha ekugcineni athi mase bona abantu umuntu sesiyashayeka mase sivela ngesiko kuthiwa akayothwasa ilo moya ayithi manje usuyamphupisa athwase enza izinto akuskema abantu ngoba imbudane yento, yabo. So into le abantu bayigada abantu ukuthi uma usuthanda izinto sicheck no
ngabe ngenza ngaloko uNkulunkulu athi ngiyabusa noma ngiyabuswa. Yabo? Yonke into yenza because of money motive. There's a spirit behind called a spirit of divination. Mfundisi, lezi idakamizwa kuthiwa ziyathandazelwa, zibekwa ndawana thizeni, zithi iphuma zebantwini basuke sebeyithandazela indlela yabo. Mfethu asilikhuluma iqiniso because whoever is in a business, into yakho uyayibika la ibika khona. Onethaveli uyashisa hamba uhlaba bonge athi ngiyabonga bomaqwabe ningenzela umsebenzi uyakhula. Everyone une altar lakhe. So these people, when they come to South Africa, they have their altar. They report their drugs, they report their goods in their altar. Abayishintshe ngisho iculture mase abayishintshe iculture. Uzubona even our government uyasidayisa. Bafike ema-mall, check ama-mall wonke, banendawo yokuthandaza but abantu base-South Africa abanayo indawo yokuthandaza yabo base-South Africa. There's a most place ema-mall la bethandaza khona, kuvalwe itolo e-mall 12 ukuze uzobuya ngo-1 bayothandaza. They consider their altar their gods. Not God, their gods. Bathandazela wena ukuthi umungene khona ungabusaphuma. Kunomuntu odlule esitolo sangakubo uthenga noma engasathanda kwelede athi ngizokhokha sengidlule kusengithumela ingane ngoba umoya walapha umbambile. Noma engayithanda idrink namhlanje thumela alambe nekubani niya Thomas enzathi kwelede drink soyikhokha kusasa amnike uThomas uyazi Thomas uthi into yami yangisebenzela. Bahlala ikhubalo liyadlala ikhubalo lakhe. So ngesikhathi labantu bebhema lama drugs ababhema ama drugs kuphela sebebhema nomoya lama drugs ebekwe khona. So ukuze angawayeki ingakho behlula irehab ngoba is the spirit. Irehab idila nenyama. Ngiyawuzwa mina ngeke. Right? Irehab idila nenyama. Omunye eqe rehab ayobhema akuye ngesikhathi ayothandaza lo umbize altari. Umemezi iproduct yakhe ukuthi ayisebenza ikhuphuka. Izokhuphuka ngoba ngalo ibhemayo uzophuma lapho. Yes. So izomenza lo muntu abe tormented, meseqala abe aggressive, mesefuna abe nolaka alwe. Umbuzo ukuthi ubandolwayo shaya umali la ekhaya ujahabele ngomesa ufuna ukufuna i-transfer ngobhema kodwa akaza jaha umuntu ngomesa la ekhaya efuna ukudla. Is not that person, is the spirit in him esimcontrolayo. Yabo? So manje fasibe aware as an African and South African ukuthi guys, this thing is beyond what we see. Akuyona nisicabanga lento inama altar, lento idlule endaweni eningi lento. There are sacrifices, there are bloodshed. Kwenzeka lento ukuze umuntu akwazi ukunqoba la eThekwini abuse the street. Kunabantu abaye bafe uza dominate ukuze kube yena iboss edayisa yodwa. Do you think lonto leyo ihamba physically kuphela? I am physical. Once there's a bloodshed, there's a spirit, there's an altar. You see, that is very deep. That is very deep. Ngengakhuluma nabanye abahlala la ekhoneni ngathi guys kube emakhaya abakushiba nginganithatha nginise emakhaya bathi angekusalunga amalungu. Yini uthi ngekusalunga engisakwazi ukuphila ekhaya. Yini uthi ngengisakwazi. Uyasho umuntu angisayithandi kodwa ngithi ngiyiyeka one day ngizobona sengibhemile. Akekho ithandayo. Kwabona abayibhema abayithanda. Yabo. So now you see the matter ukuthi land is beyond. You know yonke lento yenzakala ngoba kanjani enye into. Enza kanje. eSouth Africa sinenkinga. Iyashota ifather figure. Abekho baba. Sinalo sikhavwe ifele imiyama esengisebamlento abamnyama. Bayashota obaba. Khona abantu besilisa. Asekhona abantu besilisa. Laba nabo beqale manje babobhuti madlisa baqonywe ingane encane. Bathola igugu adrive Golf 7 athole M4 BM azopaka nezingane ajave nezingane ezincane ebusuku. Where is the father? Ushiya unkosikazi emakhaya. Uneflat elingangenwa kuyena ngena nakuphela kunegroup zakhe phela. Umuntu umfundisi olale nomuntu onegroup osebenzisa umoya for ingcebo yakhe
ubungozi kuye bungakanani lo muntu? Ukhulu kakhulu ngoba uma nilala there's an exchange of the spirit. But it's more physical than, it's more spiritual than physical. But then physical lento ibukayo. Uyazi kunomuntu othi mina ngiphumelele empilweni. Impilo zamazilungi. They used to come in the church. Uthothi uNkulunkulu membula athi ubani athi it was my ex-boyfriend. Athi indaba yani imela kulo muntu oqalana naye wayengcoleza ngakutshela. So ngesathana nawe uthi wayibulisa omunye wesilisa uyishila ngamabomu intombazana ephume enyangeni ithi thola intombazana eyintombi into ulale naye uthathe all the fortune yayo uthatha uthumba le authority and govern ayinike uNkulunkulu isuka Uthatha umshalo bayo bonke kuyosebenzela yena inhlanhla yakhe ngibengabeka ngelanguage abantu abazoyiza athi umuntu uthatha inhlanhla kuthetshula inhlanhla yakhe. Right? Yeah. So uhambo umuntu thiwa labantu bayakwazi ukumbona umuntu onenhlahla. Angithi basebenza ngemimoya. This spirit angithi vele usebuswa yiyo iyamtshela ukuthi nangu urongi lo ozokushaya. Ngisho ethaveni ngangena amthengele utshwala buka 30,000 esemtargetile. Emtarget aphuza athi ayikhule athi ephume beshayiswe imoto kanti umhlatshela. Abantu abayeke ukuthola ukujabulela ama-favors into yokuqala leyo. Athi umuntu yazi vele kwafika irazi ethaveni yangiphuzisa mfethu ngingayazi ngisho ukuyazi mfethu yangishiya ngilele phansi angiyazi angazi ukuthi ihambe nini uyi-target of the sacrifice because lama spirit afuna imhlatshele ekugcineni. Yabo unosisi bethi maresi uthothi kunensizwa nje ibhizi la abayazi ifunda nini usisi benenkinga ibhizi iyamsupply ngokudla iyamsupply ngezinto zokugqoka ithi nje khule kuya my sister. No, tomorrow will become a sacrifice. So mfethu uma lento ubani lo behind because awukho umbuso okwazi ukuyibusa ungekho hlele ehlalweni ingekho inkosi. Yes, asikuveze lokho. Ngifuna sifunde Ephesians chapter 2 verse 2 ukuthi there is a prince of the air. Prince of the air. Abantu bazi ukuthi umuntu edlubulunda ubuso ubani. Kunenkosi yemimoya. Right? Yeah. Inkosi yemimoya. Ithi sisele no 8 minutes. Okay, no ngiyaqeda vele manje. Yeah. Ithi enani kade nihamba kuzo. Okay, verse 2. Ithi okay uniphilisile nani enanifile neziphambeko nangezono zenu. This is Christ ophilisa umuntu. That ifreedom yokukhuleka komuntu kuKristu uJesu. Yeah. Ayikho kwiculture, ayikho kumfundisi kuKristu uJesu. Isithi ke enani kade nihamba kuzo ngokwendlela yalelizwe ngokombuso wamandla omkhathi. Shuthi umuntu ongekho kuKristu ophila ngendlela yakhe umbuso womkhathi, right? Ungumoya osebenza kubantwana bokungalaleli. So usuyabona ukuthi umuntu ongalaleli ophuma ekhaya ubuswa yini umoya omkhathi, this spirit. Right? So uma siya kuhumusho lesingisi la khona lizobeka khona lithi in which you once walked were following the ways of this world influenced by the present age in accordance with the prince of the power of the air, Satan. Right? Yeah. So uyabona ukuthi labantu noma bangazayo ngerehab bazayo ngama-method don ngeke basizwe because the prince of the air is in charge. Right? It's in charge. So usebenza ngale moya ke lo mbhemu, the spirit of divination, a familiar spirit. Yenza ne familiar spirit, a passive mind, a dream, a false prophet. Ikunika amaphupha wrong, passive mind, into engahlelekile. Ama-familiar spirit avela uthande kuvela ugogo wakho kuvela umuntu is a familiar spirit iveza abantu obazizenze bona. Ithi ugogo yakubiza emanzini is a familiar spirit again. Is a familiar spirit usebenza lo mbhemu, spirit of the prince of the air. Okay, bese by spirit of jealous. Spirit of jealous is dangerous because siyenza imeda ne-revenge spirit ne-anger ne-hatred. Umuntu one-jealous umuntu uzobulala. Umuntu onomona uhlasa uzoba nemeda abe ne-revenge abe ne-anger. Umuntu onalona. Bese kuba a perverse spirit. In perverse spirit umuntu broken spirit, umuntu one-evil actions and aesthetic and abortion. Once wabona umuntu enza abortion, wabona umuntu ene-anger, abusing ane-child abuse, wabona umuntu ene-filthy mind, ene-sex perversion enganeli. Lo muntu ubuswa i-perverse spirit. Njengoba futhi bangaphandle sebethanda izinqe bethanda lishama bathatha umuntu osibelana akusiyiwe is a perverse spirit ubusa phezukwayo is the prince of the air. Indlela ama-structures akho okusebenza u-operate ngawo, right? Umuntu azala ingane ayihlukumeze ingane yakhe
akusiyena uyizale under perverse spirit, right? Bese kuba a spirit of heaviness. Uyingozi umuntu spirit of heaviness ngoba siyamkhipha ekhahlala emgaqweni. Umuntu ohlezi enama excessive mourning, uyayidabukela, umuntu ehleli yedwa njalo yena uthi mina impilo ayingisizi ngalutho, mina nje ayikho i spirit of suicide. Siseduze siqhamuka from a spirit of heaviness. Fa bamqaphela sibaqaphela abantu ohlezi eyivalele kameleni eyedwa faka ama headset athi angibafuna abantu. There's a spirit esimlandenayo, umuntu one depression, suicide thought. Mina professor yikini ngicela ukuvele ngife. Akuyena the spirit of heaviness. Siqhamuka kuba the prince of the air, which is the Satan, right? Bese kuba khona the spirit of bondage. The spirit of bondage isona ke lesi sibagcina bese emgaqweni. Senzani se operate ngefear. Sithi mekwayeka lento uzofa. Right? Yeah. Bese siba ne addiction. Angakwazi ukuyeka into. Addiction, spirit of bondage. Addiction in drugs, alcohol, cigarette, food. Unomuntu ogimba hayi ngoba ethanda ukhwelwe imimoya. Utho athi breakfast nje before ngidle amaqanda ngathi ngaqala ngifutha mezo sigwaqana. Ashaya ibholi igcwale eswini. Lo muntu unomoya. Uzethwa kakhulu phathi udlelaphi? Udlelaphi? Yabo. Bese kuba khona spirit of seduction. Lo sebenza abafowethu abadrive imoto ezinkulu baseduce ngale encane ngemali. Bese kuba khona spirit of error. Spirit of error siyingozi kakhulu, akaboniseki. Niyalwa na you can't win an argument nomuntu ono spirit of error. Akezwa kunaloku uvela athi engcona ngiphumule ngoba ningilalela ningizwa aduba hamba. Uba lo muntu uba njani, uba ne error, uba unsubmissive, ulandela false doctrine, ukholwa into engekho. No, yazi mfundisi ngibona manje. Ngibona ukuthi ziningi lezi spirit engathi bese ngaba nendlela ukuthi sikhulume kwisizonke. Yeah, njalo kube nje nosuku mhlawumbe inyanga. Ingakho nje manje ukuthi besenze into kuzona. It's just an ikhanje phezulu ukuthi abantu babone asikhuluma ngakonke. So ngicabanga ukuthi mase sikulandela sobe sesikhuluma ukuthi i spirit of submission, is a spirit of bondage, usibona kanjani sesiqala ukusebenza, mhlawumbe si break it down because there are 16 esezonke zo-16 sezizonke. Ngifuna sibe abantu singabaniki imibuzo kuphela impendulo ingabaniki. Mina ngeke ngafunda phansi, so mina ngeke ngabiza omunye umuntu eyabathandi abantu ngikhuluma kodwa kuzongiphoqa ukuthi ngikhuluma ezinye izinto engisuke ngikhuluma i-productive. So mina ngeke ngafuna ukulanda umuntu la ngimlethela kwi-show labantu ekuthiwa bagenqa imoto umuntu oyi-satanist. Ngamfuna ngeze ngamthola. So intombazana yangimthole ngayo, intombazana exhose kakhulu nami yize ingahlali la. So mayise ngitholele lo muntu lo wanginika sakhuluma naye efonini. Uma ngikhuluma naye efonini sahlela zonke izinto wathi but akafuni ukuvela. Wangitshela futhi ukuthi lento engifuna ukuyenza ingozi kangakanani. Nanokuthi ingozi kangakanani kumina engifuna ukuyenza ngoba most yabantu ama politicians abaningi nje abantu abangabaculi bakuyona lento le. So mina ngifuna ukudala inkinga. Wasekethi wasake esesiqedile ukukhuluma wafonela le ntombazane le wathi uyakholwa yini. Uyathi le ntombazane no umuntu okholelwa emadlozini wathi izoba inkinga kuye lento le. Angithi le mimo esenza manje when umuntu wa possessed khona ukwazi khona ubaba ifika intombazane etavern igqokile ayina mali imsethuse ngamehlo isend message idlindebe already spirit of seduction and perversion sasingenile again ivuka induku ayihalele imcifile baphuma sebeyabuya angene toilet ashaya u1 iyona izosebenza akhipha ikhadi akhipha imali phelile. Labantu bakwazi ukusebenza nawo uhleli nabo kanje ayithatha imali ayiqede. Do you know ukuthi bayafika babandleni bafuna ukudistract uShumayela. Hey, bakujijele kuwena uShumayela bafuna ukubona unawo umoya wenkanuko bawufaka umoya wenkanuko ngamehlo. Meke bakubambe ibhloke lavuka sebekubusile. Khohlwa. Umfundisi ngiqhubeke. Ebusuku kulezo nsuku kade ngifonele le ndoda kade ngikhuluma nale ndoda ngaqala ngalamaphupho. Yes, wemfowethu ngithi ngaphupha engathi ngiyalwa nomuntu yazi ukuthi mina ngiyindodelwayo mina nje ngokwami kodwa le ndoda angibambe angipressa phansi yathi yazi uzofa ngale nkani yakho. Angithi ke lapho this is a familiar spirit. Aseza lama dreams kuwena afuna ukukuvala lento yenzayo. Yabona manje ukuthi athi sikhulumile sikazathi if there's a great kingdom, a light kingdom, there's a kingdom of darkness. So sekuzola ukuthi wena uza nombuso ukhaya uyaba exposed abayifuni lento oyenzayo.
So that's why fanele ushawe. Yazi ngenza njani ke ngayibuza ngase ngifonela le ndoda ngayibuza ngathi if ufuna ukulwisana nale moya ngoba isengihlupha le moya ngangifuna ukuphendula abantu ngalento eyingozi ezenzakayo emgaqweni ngithi ngizoletha abantu abazenzayo lezi zinto yathi le ndoda iyodwa ngikhuluma eqinisele emsulwa namhlanje yathi wothi Jesus is the Lord. Thiwa nje monke washo nje kuthiwa noma ngabe uyaphupha lilodwa Jesus is the Lord. Igama elinikiwe abantu elinamandla likaKristu Jesu elisiza umuntu ngoba labantu angithi lento abayenzayo bayibiza ngama antichrist. Yes. So wena uma uthi Jesus is the Lord futhi uphikisana nawe siyokhuluma la there is a spirit of antichrist how it's operating. Isikhathi siphelile nje manje ku 40 minutes 27 seconds mina lokayana kamenzi kuphelile ke mfundisi ufuna ukuthini no bengifuna ukusho ukuthi abantu lezi zinto abake bayithathe bazibuke kodwa sivele senze busho ukuthi umuntu okhakha yakho lingekho strong awu ngabe nenkinga akafune i-covering ibandla the altar lizoba strong uma ezoqala afuna ukuidentify lezi zinto ngoba zizoba attack. Do you know mina when I was doing the study for you ngibe na attack ivoice yaphela for 2 days ngakwazi ukukhuluma ivoice yaphela because I was to expose lezi zinto. Ngikhona umfana la olawo yezwa umfana waye u-keyboard player kwelinye lamabili uthi wayesebenza nabantu bangaphandle ukumanipulate abantu besebenzisa imlingo thizeni yazi ukuthi i-episode yakhe yaphela ngazi noma ku 15 minutes noma ku 20 minutes ngizoye ngiyicheck yavele yanqamuka kwahluleka yonke into yathi gadget igcwele isakwazi ukuqhubeka kodwa mina ngiyazazi ngino 45 minutes kuze kube manje akaze size siyenze leyo nto. Angithi kuyaliwa uzo expose angithi naye uza njengo keyboard player. When you deal with this you need to pray, you need to go to fasting to position yourself to aerial yourself ukuthi nawe izulu likback up ngengenze lento ngumuntu ngisuthi uphutho. It's very deep lento mfethu. Siphelile isikhathi manje ke no khululeka nina bendlodle no papa ekhanda kamenzi ndaba kawulalelo umuntu omemezayo siyacela abafuthi ukuthi niyayifuna aphinde abuye ubhuti sicela ngaphansi udrop i-comment ufika udrop umbuzo uzisho igama lakho mina ngoprofessor ngwamkhize nginombuzo sorry so ukuze sizokwazi ukuthi mayebuye sesimprepare imbuzo but based kwi spiritual things ngizokhava bonke abantu njengoba ngilanda iProfet namhlanje ngizomlanda nanomuntu wezulu osebenza ngamakhambo enyanga yonke into naye azosichazela ngeside lakhe ngoba la sizolanda wonke umuntu ngoba egcina lokho konke sifuna isisombululo sethe zokwazi ukuthi sisize mfundisi awusavalanga nanomkhuleko awusavulanga nangomkhuleko kodwa kulungile sesiyokwenza ngelinye ilanga mina igama lami ngoprofessor ngwamkhize ngidabuka phansi kwaNongoma esigodini sakabha umthetho sohlangothini lakamandla kazi. Siyabonga bafowethu.